Relax nje apha. Yeah, relax. Hayi, kamnandi masiba ngumama ungonesi. Yeah, good. Ndithandile. Ndiyayithanda. Mama. Ndifuna uxela uxolo, nyani. Kunoba kubuhlungu for wena. Because ndinenhliziyo. Sana. Kulungile. Bubomi. Awenza abantu irongo. Apha koko Thixo ubona ngaphaya. Singaboni khona. Usoloko ebeka ilitha kuphele komnyama. Uyabona ke ngoku le sizawufake ngoku inhliziyo yakho. See if bayibetha kakuhle. See if bayibetha ngendlela yiyo. Yeke mntanam. Tum. Tumeka. Thomas? You right? Angisele umuntu omcabangayo baba. Enza kulungile ke. Baba ngaphenika ngalo suku ngatatazela. Ngithukile ngingazi usingenze njani ngahamba ngaye emotweni bangifika lapha angizwa moto. Kuthulakele. Ngangironke. Kwangamela ukuthi imoto ngishayele ngiphuzile. Kwamele simhlambe ngilaleka amawethu ngingahambi khona. Ngicela ungangibuka njalo baba. Ngangixoshiwe lapha nekhusele. Ngenxa yento enzo wena noLinda. Ngenxa yento yenziwa uLillian noLinda. Angihlangene mina nayo yonke lonto. Kodwa yethi wonke lawo maphuzu abani akalwandle zonda ngithi. Ungaguqula istory la. Mina ke angifani noma wakho. Ngizokutshela nje ezikabhoqo. Angeke ngivumele ubalekelele. Ngatatazela ngalo lasuku. Ngabaleka kwesini. Yaza ngibalekelani? Ukuthi ngingaphoqi wena baba. Akusithini sathi ubaleke ushingane yabantu ife emgaqweni. Alright. Nakudeserve konke lokho kwenzakalayo kumina njengamanje.